Nkosi yami Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele kwabekhaya, ngibingelele nomama, ngibingelele nabantwana baleli khaya egameni leNkosi yami Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bathandekazi siyabonga uNkulunkulu ohambe nathi indlela yonke bazalwane saze safika la. Safika kwamhlaba iyalingana bazalwane. Indawo esizwa ngendaba. Ubaba wakithi uyasho kwebazalwane ukuthi hayi niya lapho ngake ngaya khona insizwa ukuthi ubaba wake weza la insizwa ezofuna umuthi ukuthola igolide ukuthi wehla ngaze esitobhini okufaka kasangoma ngaze ukuthi wehla esitobhini okufaka kasangoma esangomeni wehla esitobhini lapho ukuthi waya-ke lapho-ke eyofuna-ke umuthi okuthiwa eyothola igolide le elisuthu. Bathandekayo ngenxa-ke yamanga-ke sezangoma-ke ezangoma zasesitobhini ezangomeni hayi zinamanga. Ngibona namhlanje hayi ukufaka zokuthi heyi naze nanamanga. Ukuya kubaba-ke seyinsizwa ukuthi wabuya nomuthi-ke waya lapho la kuthengwa khona igolide-ke. Mayifika lapho la kuthengwa khona igolide-ke bamnika isithini esimnyama bathi igolide liphakathi. Kodwa lo muntu njalo ufake inkalakatha yesiphandla la engalweni okuthiwa inhlanhla yegolide. Kuthiwa nje wena uyofana kabuke nje unyakazelele lentela eyifakela igolide ngoba sengiyilo. Amen bathandekayo. Manje-ke hayi sifikile-ke thina abazalwane sile negolide lasezintwini. Sile negolide elinguJesu. Amen bathandekayo. Sifike nenyanga enkulu ogama layo linguJesu, inyanga ongakhokhi imali. Amen bathandekayo. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane safikile lekhaya. Ngibonga abantwana baleli khaya abazalwane. uNkulunkulu usebenzile kakhulu ngabo bathandekayo ngoba benza abazalwane basithola boyishuku bazalwane singazani kwaze wafika nangu baba. Yafika indoda. Yafika indoda impela igqoke kahle ubona ukuthi isiqhumama lesi kodwa usathane uyayifaka nje imfana esiqhumameni akanandaba. Yafika-ke bazalwane yafika kahle-ke sikufasting. Hayi yafika kahle impela sizilile 3 days thina-ke ematsheni masizilile asifaki lutho emlonyeni day and night. Hayi ukuthi bakuthiwa 3 days ukuthi sizila manje sidle ntambama makuthiwa 3 namanje nje baku 3 days manje baqala izolo kwasebusuku namanje ngizoze bebusuku bayoze bayoqanqa kusasa. Sithule nje sithenje naku baba uyakutshela ngakutshela sithule sithenje kungakhali lutho ukhala nje umthandazo kuphela. Zathi sizoletha inkonzo ntambama ayibona indoda isihle lapho isilingana nezingane. Isihle lapho isilingana kodwa ngithanda into yodwa kwakuthi masihlatshele nasihlabelele kwakuthi makushaya izandla shaya izandla. Azange bazalwane ahluleke azange ahluleke ey'fasting ayifika lapho efika nje ethi uzokhulekela iy'nkinga zakhe uyagula kodwa wafika wathola nje ukuthi nje sisemkhulekweni baba thina ngeke siphekele wena. Ziyangena nje ejokeni uzobona ukuthi uphuma kanjani. Hayi bazalwane wangena ingane zeNkosi waze wonqamula umpheko kanti uyayisiza bazalwane. Kanti bazalwane uyazekhulu ogileni okuthuka usathane. Nani njengoba nizela nje bathandekayo akekho umuntu okwazi ukusindisa umuntu futhi akekho umuntu okwazi ukuphilisa umuntu. uJesu kuphela osindisa umuntu, uJesu kuphela ophilisa umuntu. Ma uze endaweni enjengalezi wozimisela uzame nje ukuthi Nkosi yami ma ungaqala ngami qala ngami Jesu. Ikuthiwa izwi leNkosi lithi uBhathilema impumputhe yayimemeza ingathuki. Bathi thula wena bathi thula. Mabethi thula kuyila imemeza kakhulu. Manje mina ngiyamangala bazalwane ukuthi ngempela bawuhluleka nje nawe uhlabelele ingoma yenkonzo. Uhluleka nje nawe ukushaya isandla. Uhluleka nje nawe ukunyakaza. Ukuthi ngabe kusuke kwenze njani ngoba ngiyekubona mina emaphathini makhala lento yakhona nombala uthi unyawo. Nombala uthi unyawo ubona ekhala ngempela lento yakhona ekhala ngibone nombala ngimbone nomunye noma ekhawula omunye emkhawula zazathi kodwa enkonzweni umuntu uhluleka nje nawe ukunyakaza. Kanti kwesinye isikhathi ngiyakufundisa manje kanti kwesinye isikhathi ngeke uphilise nawe ubeke
mhlawumbe uyophiliswa nje ngalokuhlabelela kwakho, mhlawumbe uyophiliswa nje nanomzimba ogulayo ukunyakazise nawo uthi namhlanje phambi kwakho Nkosi ake ndikunyakaziselele iqolo noma ngabe leli iqolo Jesus. ake ndishaye lezandla noma lezandla ngaba sivume ake ngiwanyakazisela amahlombe noma ushame bani idlulingi losibhekile ikushiye ukhona la usuthi hayi banamanga labantu abathi labantu laba bakhuleka labateka mina ngaya uzosala ngempela wonke umuntu uyayela bakwethu embusweni kaNkulunkulu thina sizonivuselela nje ukuthi nansi indlela ihambeke wena gijima amen bathandika bisho nentombi zakhona nje uthola ukuthi nje hawu umuntu boiling kodwa elapha ya umuntu uzashosha lingana nomhlabathi mawungaqhamuka dansa ngeke umbone uyobe lingana nomhlabathi amen bazalwane injabulo enkulu edlula zonke injabulo ila kuJesu amen ke bathandikayo siyabonga uNkulunkulu bazalwane sisamukeleni ekhaya siyabonga kakhulu ngale zenkosi cha ibikizwa ke lebusuku awukwazi ubone uTikolosho okwazi ukuvula amakhabethu wathatha amaglasi waphathaza phansi waqeda ukuthatha amaglasi waphathaza phansi yanyuka kweza lapha kimi embhedeni ethi nje uzongiqeda amen bathandikayo awuzothi umbethu uthi vosho ngambheka nje mina ngambuka nje uthe suka lapho ayihambe passage khona ingane ehlangane naye ihambe passage abantu lapho le moya le ekini abantu yabona mase liphuma idimoni liyalwa ngoba lisuke lithi ungisaphi amen bazalwane amen bathandeka into ethakatha la ikhawunti Kolosho nalo umthakatha ulo mama loyo kodwa yilengane kodwa mina umuntu oze lapha kimi uTikolosho azositshengisa uNkulunkulu ukuthi masikhuleka sixoshe uTikolosho ayithanda into ezoyixosha bakwethu ngithanda ngoba noma ngimxosha uTikolosho ngimxosha ngize ngiyophuphisa naloyo umthumile angimbulali Jesus umuntu kaNkulunkulu kodwa lo mthakatha othakathele ikhaya namazi abani imtshela ukuthi hey aw shame abani imtshela mangabe niyamazi nje shame bantu ngoba masayifiki fanele umntwana kaNkulunkulu noma ngabe uTikolosho ubhekana naye azi kahle ukuthi ngithintwa ongathintwa namhlanje ngidamana ngithinta kodwa namhlanje ngithintwa ongathintwa ngoba zikhathele ingane zabantu ubusuku bonke zinamadoda emimoya oTikolosho abathunga ngabathakathi ukuthi mawulala nalo Tikolosho ngeke usushade noma ngabe una indoda ngeke ukushade ngoba wena unendoda ekulala ebusuku ngumoya omubi mawulala ilo Tikolosho noma ngabe uyasebenza nemali ngeke uyibone ngoba uthatha yonke into yakho inhlanhla yonke nje yelekhaya yathathwa leyandoda ebithi gibele embhedeni lapha ngene uzayibuyisa uyathanda kathanda yebo uzoyibuyisa uzoyiletha la amen asikhuleke kubhali bazalwane lento esiyiyo sayinikwa ezulwini lento esiyiyo sayinikwa phezulu kwathiwa hambani niyokhulula uluntu lami emhlabeni abafuna ukukhululeka bazomkhetha noJesu abafuna ukukhululeka bazomlandela noJesu amen bathandika uyena okwazi ukuhlukanisa umuntu nesono udlula lefansi uyena okwazi ukuhlukanisa umuntu nesono akekho umuntu okwazi ukuhlukanisa ngiyambonga nje uNkulunkulu ningazeni ize ngikhathazeke ukuthi lo mama yena akasithandazeli size siyowa phansi akasithandazeli sikhihlize uthandazela ukhihlize uvuka umoya nje unezono njena yibo lo moya ozovuka mina ngiyamangala ngempela umuntu uthi uthamthandazela haleluya kodwa lapha ngathi impethu imuphi lo moya ovukayo imuphi lo moya lo imuphi ningakhathazeki ke bazalwane ukuthi hey besithi thina siyobeka izandla leshayo nangemngokushaya ngempama manje shaya ngempama kodwa uNkulunkulu mathi ngishayelele idimoni eluwe ngempama iyashaya ngempela ukubone ukuthi lo muntu ngempama ngashaya omunye lapha kaMashu kwathiwa ngishaya amadlelo ngamuthi va
wathi la ngibheka sentime la ngibuka lathi ngathi uyangibheka sewushayile. Amen basana. Manje bazalwane azima umuntu emhlabeni ukuthi usempini. Impilo okuyo akekho umuntu ozokunqobela yona. Kodwa uJesu kuphela okwazi ukunqobela umuntu. Ngoba wakwazi ukunqobela eCalvary, wakwazi ukunqobela eGolgotha. Waze wanqoba ngishithuna wavuka emathuneni. Waphuma ePhethithi yezokufa nezokuphila. Etshengisa ukuthi yena uNkulunkulu koNkulunkulu. Amen. Amen bazalwane. Amen bathandeka. Makufike thina ke bazalwane, thina simele uNkulunkulu sigama ambassadors zasezulwini. Sibonile ukuthi hayi cha masifika bazalwane khafaka kwakhala uqhafa awukwazi ukubona izinto zivula amakhabethe lahle amadlala phansi. Liyathukuthela idimoni maselixoxa. Liyathukuthela. Amen bazalwane. Amen. Sifuna bazalwane lo tiko lo sheko okade efunye ukuthi uyena ozodestroya la. Namhlanje ebusuku esikhogweni kumbiwe ithuna angathi. Amen. Angathi. Sesaphela isikhathi sokuthi ngithi baba wami ngithandaza yezwa ngicasula ngile ngithandaza ngithi Nkosi amadimona wayekwalasha hayi angisawazi kalasha ngwasa kuye umnikazi ngithi awuyele kuye uyoxoxa na indaba ukubatshela ukuthi wehlulekile la uye khona mali fika kuye naye ke lithi umkhinya kancane akezwe lento ekade eyithumele lapha kalithi kumvuluza kancane. Elidimoni mangabe lifike la lasha njengoba lishile nje ebusuku lifike la kushaya ukuthi ngithume lapha na ngithi kubazi laba abantu kanjani uyangibona la nginjalo. Amen bathandana. Amen. Manje babazalwane sithunywe ezulwini mawumkhetha lo Jesu ayikho into yakhe engazuqaqela. Sesifikile isikhathi uNkulunkulu uzokhulula abantu bakhe. Ubonile uNkulunkulu ukuthi niboshwe izinyanga too much. Ubonile ukuthi niboshwe izinyanga too much. Manje usithumile ukuthi sizonikhulula. Simtshele ngokuthi uJesu uyakhulula. uJesu mayekhulula akafuni namali. Akafuni lutho la kufuna wena. Amen. Amen bazalwane. Ayikho into engenzeki uJesu. Ayikho into engenzeki uJesu. Amen bathandeka. Oh mama namhlanje besililo. Bathatha uJesu. Bakwazi ukukhuleka emizini yabo. Imizi yabo bayibiyele ngomlilo. Imizi yabo ibe izinto nonsense zomlilo. Ukukholwa yilokho ke bazalwane ukusindiswa yilokho ke ngane zenkosi. Ukuthi mawungena nje emzini omuntu amadimoni ayithuthele. Besingakathandazi. Sifika usuku sikhathele. Zathi wanya nje sathandaza. Ngagibela embhedeni ngalala. Yathandaza insizwa le ayilali. Yathandaza kwaze kwasa. Mangisathi ngisazumeka sizukukhafa vula amakhabethe ngichaza imvalo. Mangisathi nayi izogibela embhedeni. Yabona phela mangabe phela ngempela ungenayo lo Jesu izokukhinya ufela lapha. Bese kuthiwa bathakathi. Angahamba uSathane esukelwa nje. Ngisethembe kuNkulunkulu ukuthi uqinile kuNkulunkulu ukuthi amandla kwemvethe, umlilo kwemvethe. Uyamlalela uNkulunkulu ukuthi uthini? Akasekho umuntu ozothakathalela ikhaya. Ingilosi ngibone ngamehlo mina. Yeah. Ayikho futhi into esoyenza la ekhaya ngoba ngibone ngamehlo mina 5 o'clock kukhafaka lezinto nje 5 o'clock ya round aka. Iphethe isivikelo sehawe ngapha. Lengilosi mangabe ngena ukuthelelana. Ayifuni ukukasukelana lengilosi. Ngiyangizwa ukuthi amen. Susanko. Lama business elithi ngizowafuna manje. Azoba khona ngoba kuyabonakala leli khavele kwakunguzwe nje. Ngenxa yokusuka kuNkulunkulu nani. Mkhona. Yebo, thindoda madoda kwakuyisoka lamanyala. Ubunyala bokusoka kebenzayo. Yawabona amanyala okusoka umuntu enzayo. Azinalana kamanyala okusoka. Umuntu athi ngisoka lamanyala. Wayangathi ngisoka lentombi. Wayangathi ngisoka labafazi. Uthi ngisoka lamanyala kodwa nina borozi nimqobile ubiza ngamanyala. Kodwa nithi ngiyamthanda nyala manhlangana limpanga kodwa ubiza ngamanyala. Into zikaSathane.
Amen. Lengilosithe ngimtshele namhlanje. Akuqali ukwenza lokho. Sithi ngihamba amagumbi amanomhlaba. Lengilosi ngayibona la ngizalwa khona kithi. Yesibili namhlanje ngiyibona. Mina ngihamba amagumbi amanomhlaba abazalwane. Ngibulala imoya emzini yabantu. Ngiyibone nje imbono. Kodwa ukuthi ngiyibone ngempela yona. Ngibone ngempela yenza lento ekade ngenza. Ngayigcina kithi la ngizalwa khona. Ngayigcina kithi la ngizalwa khona. Wavuka umuzi wabuya usiso ezantshontsha sibancane. Wayibuyisa uNkulunkulu esayiphinda-phinda. NjengoJobe okwathi uSathane mayithatha konke kwakhe wabuyisa uNkulunkulu saphindwa-phindwa. Mani thandana namankulu bazothi nithwele. Ngoba manje namhlanje uma uNkulunkulu ebusisa ngisho amakholwa ajikathi umuntu uthwele kusho amakholwa. Ngoba uNkulunkulu amakholwa semthatha njengomuntu njengoNkulunkulu ongenayibusiso. Ngoba yini asho njalo wona wabusiseka amakholwa. Into eyenza ukuthi amakholwa angabusiseki amile agcamalazile. uNkulunkulu ngapha udokotela ngapha. uNkulunkulu ngapha inyanga ngapha. uNkulunkulu ngapha i-Great Spring ngapha. uNkulunkulu uraphu amadolo ngapha. Konke ikhono liphethe. uNkulunkulu ufutha sifuba ngapha. Konke ikhono liphethe. Manje mase kubonakala abakhonza uNkulunkulu ngokuphelele bebusiseka. Bese bethi bathwele ngoba abamazi abantu uNkulunkulu. Ngempela mamkhulu akukho umuntu la ozo mani nikhuzane. Khona la sike saya khona wathi uNkulunkulu mabefuna ukuthi bangabulawa. Ebenkeni wathi manifuna ukuthi ngabulawa wathi ngithanda. Bayakhuzana omunye mayethethe omunye ethi usufuna ukufa. Khuzana. Asisho ukuthi anizuthelelana. Asisho ukuthi anizunyathelana. Kodwa khuzana. Uthi hey. Uyibonile inhluphe kade sehlupheka. Usufuna ibuya. Xona mntaka baba noma ngabe uthukthele kanjani. Nihlala nangana. Nithandele ixhegu. Noma ngabe nazi imkhuba yalo eminingi nobubi balo omningi aningene nina lapho ngabantwana ninokufanele nikwenze nina ukwenza izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lithi hlonipha ihlono nyoko. Amen. Bagana abafana bala ekhaya, bapha abafana bala ekhaya. Agana amadodana la ekhaya. Alethele sizukulwane lesizukulwane. Ha? Njengoba bona abazali ndibanga 12. Angisazazi ukuthi ngibanga ngini. Noma 12, 11. Kuzelo la ekhaya bazazi ukuthi banga 12. Yabo nje bonke labantu laba bazalwa la ekhaya. Amen. 12. Kuyadlula. Manje sifuna indodana la ekhaya ezozala yona 12 times 12. Amen. Bathi yo ngoba bafuna ukuzala. Kodwa kaneselile. Wathi uNkulunkulu zala nanandi nidlokuhle kwezi. Ngoba nikuhle kwezi loze niyofika esogweni. Ningazange nidlo ngoba ngala niyavala. Kodwa khona ubathanda obaba Manje akakushiya ngesethi nangu lo ngimtholile uzongithalela 20 uyalwa futhi. Kodwa wena yo. Amen. Sifuna insizwa zala ekhaya manje zifunza uyise nonina. Ngoba ubheke nje amadoda zonishela lapha nje. Iyabuka nje. Kuyasukuma ubaba lo. Kumnandi inkosazana. Ngubani mina? Ngubani? Zonke lezi ingane ukube wazivimba wayofika thini? Ukube wafaka amaluphu. Wayofika thini mama lezi ingane? Lezi ingane lezi sezinezingane futhi. Nanga baba zulu. Beyohlangabezwa impi ezulwini yengane abazukulu ngabazukulu bathi mkhulu.
ngoba nina bathi thina yilaba thina omama bethu nobaba bethu abanqamla amakhaya. Amen. Thathani lo prevention nizoyizwela ngaphetsheya kwethu nakuyayiwa. Siyokuhlangabeza. Uyohlangabeza uzohlangabezwa nayizizukulu ngezizukulu. Amadoda atshela abafazi athi hambani niyo-preventa ngifuna ingane la. Nani niziphukuphuku. Wayengasho ukuthi hamba wena niyo-preventa wena baninqamuke. Mina ngingasho njalo ngimusha. Hamba. Asafuna ukuthi hamba bakujove. Wangasho wena hamba nawe. Bakukhafazela bathi qafa. Sibone. Amen. Amen. Manje masujovile sewufakele ezintshitsheni usungaka nje umzimba sewugcwele amanzi akasafuni futhi. Umzimba nje usugobhoza amanzi nje igazi alisekho. Ma upreventa udla amaphilisi igazi liyaphela emzimbeni. Uba isiwancawanca sikankosikazi. Ngicela amaqiniso sife manje sihambe bantu ababisane nikwazi ukwenza nje kodwa kumosha nina. Kuyanibulala. Kuyanibulala. Amen. Ubona amadivorce engaka nje amadivorce engaka nje yilo mprevent. Emshadweni namhlanje akusathokozwa ngenxa ye-prevention. Akusathokozwa emshadweni ngenxa ye-prevention. Akusajatshulwa emshadweni ngenxa ye-prevention. Okubuhlungu ngoba kungene ngisho amaKristu lapho. Kungene ngisho amakholwa lapho. Kodwa yalazi izwi likaNkulunkulu kuGenesis. Uthi zalalani nande ninqoba umhlaba. Anikho-ke lapho bazalwane. Sibongile ngane zenkosi. Umnandi la ekhaya abazalwane. Basigibelisile abantwana bakaNkulunkulu suka eGoli. Safika abazalwane. Hey kodwa kukude ingane zenkosi. Cha kude. Hayi nakhe kude kodwa khona ngikhathathi. Noma ningakhuluma nenze kodwa indaweni akhe kuyo cha ikude. Amen basana. Ngeke ngaye eButswana kude njengani. Akude nje eButswana njengani. Kodwa la uhambe weza ukuthi cha kuyahanjwa. Amen ngebathandeke sivulizwe lenkosi ngokusheshsha bazalwane. Isaiah 1 uqale ku-15. Yamthanda uJesu wakhuluma. Yamthanda uJesu. Awusuku. Khuluma. Tumoya wami wa. Khuluma wami. Khuluma. Akunyaka seni bakithi. Isaiah chapter 1, siqala verse 15. Isihloko sithi ukusolwa kwesizwe sakaJuda. Verse 15. Lapho nelula izandla zenu
ngiyakufihla kini amehlo ami, yebo lapho nenza imikhuleko eminingi angiyukuzwa, izandla zenu zigcwele igazi. Amen. Uthi uNkulunkulu bazalwane, lapho nelula izandla zenu, lapho nenza nemkhuleko emide, lapho nenza nama-fasting, uthi akayukuzwa kubantu bakhe, ngoba abantu bakhe bagcwele izandla zabo igcwele igazi. Manje abantu bayabuza bathi izandla zethu igcwele igazi kanjani, ngoba thina sikaze sibulale muntu. Yena loyo bewamfisa ngenhliziyo yakho, wathi ungisukelile uyangicasula engathi angafu usumbulele. Amen. Yeah. Amen. Amen. Yena loyo othi mina uyangidina, uyangithakatha engathi naye angafa, usumbulele izandla zakho igcwele igazi. Amen. Kufanele ukuthi uyophenduka uvuma izono. Izono ithethelelwa ngala izono, ayithethelelwa izono ngale. Amen bazalwane. Yonke into efisayo embi umona bona ingane ngamakhelwane iphasa kahle, eyakho ayiphasi, usuthi ngathi ngenzeka ukuthi lokho nje isono awusayungena ezulu. Into ebuhlungu bazalwane, izono zimbi kabi, ngoba isono uma ngabe unenhliziyo enomona, leyo nto leyo iwediphe bazalwane. Kubuhlungu ukuphila impilo yokungakholwa uma umdala mama, kubuhlungu impilo ukuphila ongakholwa. Thola ukuthi umuntu usefile usesethuneni, engakhulumisani nomakhelwane bakhe, bekuhlala amagate ekhiwe evaliwe, ngoba engafuni iy'ngane zakhe ziyokhuluma nezakamakhelwane, naye engakhulumi nabakamakhelwane. Ukathe salale safa iy'ngane ziyosala zenzenjalo. Makade kumintshwana la ekhaya, uthi makuphekwa makokotha umuntu ulithatha ibhodo lifakwe ekhabetheni, amadodakazi akho ayokwenze njalo. Konke okwenza uyatshala, konke okwenza uyovuna. Manje ngakho wonke umuntu kufanele enze into enhle khona ney'ngane zakhe ziyokwenza kanje. Qhubeka. Verse 60 ithi, gezani nihlanzeke, nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami, niyeke ukwenza okubi. Gezani bazalwane, njengoba nje shayila lapha phandle nje besigeza ngane zenkosi, besisebhavini likamoya lasezulwini, hayi ibhavu lomanqonde abanifaka benibilisa ngamanzi. Amen. Hayi ibhavu lelo kuthi ungena esifuthweni yaqhuma. Uyasazi isifutho? Amen. Ayikho into ebuhlungu njengesifutho. Yo, buhlungu yani. Khona mhlawumbe ongakaze afuthwe. Futho. Uthola ukuthi nje njengokuphuma esiswini sikamama, bangiboza ngeplastic. Iplastic babasumlilo la babeka ibhodo elikhulu la. Babeka itina la emaceleni. Thina sinamabele nje imele siqisa ukushona ebhodweni. Umlilo lapho mawushisa la, intuthu lemayinza la mlonyeni ubasatheni. Zithambile phela lezi ndawo nekhala uthambile. Ubasatheni. Awukwazi futhi nokuthi ungathi, ngoba manje mongathi awuthi ubambile la ubalansile. Ophuma uvuthile, uthi uyofuna inhlanzi. Inhlanzi itholakala kuJesu. Amen. Amen. Qhubeka. 17 Fundani ukwenza okuhle, nifune ukwahlulela, niqondise. Awuphinde 16. 16 Gezani nihlanzeke, nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami, Amen. niyeke ukwenza okubi. Ukhetha uJesu. Indaba enkulu ileyo bazalwane ukuthi uma umzalwane ukhetha uJesu. Khona abazalwane laba, khona abasindisi. Nikhona abazalwane ngabasindisi. Ngabantwana bakaNkulunkulu abathethelela izono. Thanda ngibonge umzalwane umntwana kaNkulunkulu othethelela izono. Ninjani? Manje njalo ngabantwana bakaNkulunkulu abathethelela izono. Manithi zasale eCalvary ngiyayifundisa. Ngoba la ngaphakathi nje into ngaphakathi mangathiwa kuyaqhaqwa. Akho nokodwa kwasala ngale. Akho nokodwa. Amen bazalwane. Amen. Manje uthi gezani izandla zenu ukuze ubuso bami bulibheke. Uthi gezani ububi benu ukuze ubuso bami bulibheke.
njani mawumcela kaNkulunkulu? Mawumcela kaNkulunkulu ukhetha uJesu. Uya e-altar call uphakamisa isandla uthi ngiyakhetha Jesu ube inkosi nomsindisi wami. Ngiza kuwe manje. Kusukela manje kuze kube sekufeni. Uqede lapho. Uye bakufundisa ukuthi njengoba usukhetha uJesu nje ufuna kuvuma izono. Ziyavuma izono. Ayisale eCalvary. Ukube isale eCalvary ngaba ninawo ama-high blood. Ukube isale eCalvary ngaba ninawo ushukela. Ukube isale eCalvary ngaba ninawo cancer. Yabona thina sazi ivuma nje asina cancer asina high blood. Ngoba yithe sayithatha sayilahlela eCalvary kuJesu. Amen. Amen. Uvuma izono zakho. Usukela omncane utshontsha ushukela 5 years. Mina nje ngikhohlwa mina ngithi ngantshontsha ukhondense kagogo mina angeke ngikhohlwe lokho. Ngakhontsha kwathiwa makuthiwa vunya izono ngaqala ngokhondense kagogo engawuntshontsha ngeza ngamapentshisi akasikhakhana. Engathi ngigibele phezulu esihlahleni yofuna lawa red usihlahla lofuka nyakazisa isihlahla wakhe ngaye ngawushaya eqolo phansi. Ngingayikhohlwa leyo nto ngasathanda yokuntshontsha. Angeke ngiyikhohlwe noma ngabe ngiyathanda. Angisakwazi ukuvukela phansi ikolo shayi phansi wafika wangigwelela ngemvubu. Izinto zikaSathane uSathane phezulu. Akasho ukuthi nangu uSathane ezayehla. Ngoba uSathane akawutsheli. Noma uyabulala umuntu akawutsheli ukuthi uzoboshwa. Noma uyawufeba akawutsheli ukuthi uzolimala. Noma uyawuntshontsha akawutsheli ukuthi uzobanjwa. Noma uyothakatha akawutsheli ukuthi amathakatha bangena ezulwini. Sathane uyakwazisa nje izinto. Amen. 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 Noma uzalo mkhetha uJesu uvuma izono. Hlambuluke. Ngantshontsha mina. Ngantshontsha amapenseli esikoleni. Ngangithuka inhlamba mina. Nganginamanga wayezathi ugogo wami ngathi wafunda esikoleni. Wathi kufanele wena ukhishwe esikoleni ngoba wena ufunda amanga. Ngangenziwa yini ngibe namanga ngangizalwa esithenjini. Yikho uNkulunkulu letha akasifuna isithembu. Mhlambi isithembu sasikhona koSolomon asifane esanamhlanje. Esanamhlanje ingane zakhona ikhula. Ziphethe uzimpethu ngaphakathi. Ngoba oqala nje ingane iyathula nje ingane ikhuluma. Kodwa ilwela uma wayo. Mhla ubaba wayo engalele nje la endlini ingane uyakhuluma enhlizweni yayo. Kodwa ngeke itshele umuntu. Yes. Kwakuthi thina ubaba mayona la ngane sasichitha uphalafini. Elambini suchitha uphalafini fana zolala umnyango. Sasimazi lokuthi uyanini kumamncane. Ngithi bese uchitha uphalafini sintshontsha umentshisi. Sithi sonke sibabona bazolala ngani. Singene ngani singeyizingane silele ngena ngoba uSathane inhliziyo uyayenza ibe yini. Manje konke lokho sakuvuma masifika. Ukuthi sasingene ey'ntweni zabantu abadala sizingane. Sakuvuma. Amen. Ukuthi omamncane sasibathanda kodwa sasingabathandi kahle. Sasingabafiseli into ezinhle. Amen. Amen. Vuma izono. Uvume. Mangabe uvirgin bakho baphela ungashadile uvume. Mina ngiyona ivirgin baphelela kukusho nangegama ukuthi baphelela kubani ubani owathatha. Ngoba ngangumkhohlwa phela. Baphelela kubani. Ngafika nje emshadweni mina. Mama Nkosi. Ngafika nje emshadweni mina. Wenzelani uyageza uyahlambuluka. Ukuthi nomshado wakho ube ngcwele. Ungafiki namabolela leGibhithe emshadweni wakho. Ubona imshado ingaka nje divorce bafika namabolela aseGibhithe. Bafika bengaqubhanga, bafika bengagezanga. Ukuthi eGibhithe bebenzani? Amen. Uyavuma izona asazi ukuthi nizoyivuma bakho okay? Asazi. Ngoba masontweni eni izona ayivumi. Ngisho glory to Jesus nje kumoshekele kunje. Asazi. Ngoba futhi amanyala ukuthi ngakhipha isisu. Amanyala ukuthi ngabulala. Amanyala ukuthi ngathakathabani. Ngiyakutshela nomba. Amen. Kunesigodlo sasezulwini. uNkulunkulu ahlisa ingilosi ezothatha lezo zono abavumela pha nje phansi kwalesa hlahla
angisazi nokuthi bebethini. Angisazi mangathi ngikhuluma manje ukuthi uyaboshwa manje bonke abantu kade bahlambulisana nabebethini. Ngingabosha izandla nenyawo ngoba ngazi. Akudingeki futhi ukuthi ngazi ukuthi bebethini. Ngoba uma ngazi ngizolimala. Inhliziyo yami izolimala. Ngibafundisile ke mabefika le eOrange Farm ukuthi kufanele bavume ngo. Wayithatha omunye ubaba wahamba wayobavumisa enkonzweni. Mayibavumisa enkonzweni intombi mayisivuma isilanda ukuthi mina ngije. Mina hayi mina bengise Hebrew ngempela mina ngidayisa mina bengenza kanje. Uthi wambona umfundisi esethi uthi wabheka waqalaza kathathu umnyango. Waqalaza kathathu. Uthi wathi mntanami kunzima la. Kunzima lapho ngiyami. Ungathanda kodwa ngelinye ilanga ngingaka nje angaze ngizwe le nto ikhuluma yaseHebrew. Yanda ngela ukuthi ungifundishe. Manje lo mntwana ubuye uzakini lo mntwana. Uzothi mama ntekwane wena sivume izono. Uthi futhi sivume izono kube nje. Ngithi mntanami ngimtshelile ukuthi ngeke uvume izono noma kubani. Fanele ngabe emasontweni kukhona abaphristi abagotshiwe njengoZakariya abaqotha ukuhlala emathempelini bevumisa abantu izono. Amen. Ijulile ke ngiyiphethe bazali bami. Inqanawe ukuthi ngishumayela nje kumfundisi ngigqoke isudu. Usukumelo phuma kwenkonzo angibize lapha phandle kumfundisi. Athi mfundisi usathane mina uyangilinga ngawo. Uma mfundisi lo mina ngimbone ngelutho ngibona wena ufanele mina. Yazi isizone esiyivumisayo. Ngibona mina ufanele ukuthi usathane uthe wena nje ukuba washada nayi lo mamfundisi. Akakufanele. Akithi uzovuma isono, uzovuma into esingeni lenhlizweni yakhe. Uzovuma into engeke zosathane enhlizweni yakhe. Akithi kufanele ayivuma, kufanele ukuthi ahambe nayo. Wena mawangenwa yizulu. Uthoza lamntana ngikhulekele. Lokusathane lo. Ungaphindi ivume. Umike yaphinda yakhuluma. Uphume uhambe ekhaya uyongena ifasting. Uzofaka 5 days dry. Yes. Angikwathi ngoba noSathane uyisaba kangaka umkhuleko. Phinda khulume namangathi nje khona manje ngokufaka 5 days drying. Aphinda khulume. Manje ke angaya kumfundisi manje. Kulabo abafaka khona nothaya bade. Angayi kutshela ukuthi mina ngilingwa ngawe ngiyakuthanda. Ungathi julumiso uvumisona bemanzi athi te. Kangakanani le? Ngoba bafuna ama-altar call nje beyikhetha. Bafuna ukuthandwa yibo abafundisi ngoba bayazi ukuthi abafundisi abanqunyiwe iy'nkalo. Oziphi abafundisi bayaqeda. Futhi abafundisi bakuyingane enkonzweni babona abafazi. Athina singaxosha manje. Manje. Kodwa nesifana sakho thina baningi bafika lapha. Umuntu uzothandazela. Kodwa usebona intombi eshukuza. Hayi. Abane nengulaza yakho, hamba ne-high blood yakho. Mawungezilela wena kuNkulunkulu. Kufuneka abantu abeze kuNkulunkulu. Uma beze enkonzweni beze kuNkulunkulu. Hayi abantu abazokwenza inkaniwo yenyama yabo. Amen. Qhubeka. 17 ithi fundani ukwenza okuhle nifune ukwahlulela niphondise abacindezeli nahlulela izintandane nimele umfelokazi. 18 wozani-ke sithethe indaba usho Jehova noma izono zenu zibomvu kakhulu ziyakuba mhlophe njengeqhwa noma zibomvu njengobubende ziyakuba njengoboya bezimvu. Amen bazali. Amen. Yezwa inkonzo yokuvuma izono. Uthi uJehova wozani sithethe indaba. Nizomthola uJehova. Niyamazi. Uthozani ke sikhulume. Uthozani ke sixoxe. Uthi noma ngabe sibomvu kanjani. Uthi
kodwa mina Jehova ngegazi lendodana uJesu Kristu ngiyozihlanza mina zibe mhlophe zibe njengentaba zamaqhwa. Noma ngabe wathi uyizala ingane wayojikijela emfuleni uyavuma. Noma ngabe wathi uyizala wayojikijela etoilet uyavuma. Noma ngabe wathi uyizala wayiklina ngozipho uyavuma. Futhi noma zibomvu, noma ngabe wabulala umuntu, noma ngabe wamthukula, noma ngabe wamgwaza uyavuma. Inkosi ngithethelele ngoba yonke lento oyenzile ikuwe. Uma ngabe wakhipha isiso sifake emfuleni, ney'ngane zakho ziyokwenza kanjani, nezizukulu zezizukulu ulukisheni. Yikho abantu namhlanje bathi baloyiwe. Akho mloyiwa la, akho kuthakatha la, uthakatha izinto zenzile. Amen. Yonke into oyenzayo yenzeka enzalweni yakho. Ngokuthetha umuntu kufanele ukuba nje uthi nje mayoshada abe ngcwele ngempela ngoba useyodala umndeni. Unjani umndeni okudalisa? Winisele ngani le mbewu oyitshalile? Winisele ngani le mbewu oyitshalile? Winisela ngenzondo ukuthi abantu bangangeni la ekhaya. Winisela ngenzondo ukuthi obani lingakhulumi nabo. Winisela ngenzondo ukuthi ungadlali nezingane zakabani. Uyatshala yomila. Uthi noma zibomvu uyayithethelela uDozani. Namhlanje sizonibiza ukuthi Wozani, Wozani. Bazalwana yithi into emnandi isho ngokuzalwa. Ngithi madoda kube ngamthola ngiseyintombi. No. Ukube ngamthola ngisemusha kakhulu. Ngisemusha, mina ngabe ngisigilile imanga. Uyezwa? Mama. Hayi mina ngabe ngisigilile imanga. Manje ngibaswela abantu abasha abangayithatha lento enginayo. Uyezwa memkhulu. Hayi ndaba ukuthi uzoyika ukusebenza ngoba kanjani. Mina ngifika nje nginoJesu wami ngithi qwa. Yithi qwa. Ngihamba kancane uyezwa. Ngikhethile. Ufuna ukhetha abasebenzi indawo yophi? Babona uzamdo inhlupho simphethe ubheke ley'nkinga nginayo. Yabona masula noSathane wenza kanje. Shaya to shy step. Lekonteja. Fika kumanager. uNkulunkulu uthele imali ongiholela yona imali. Uthe uma ufuna ukuthi lo msebenzi wakho uphinda uthe nginika imali engaka. Yes. Mina ngafika kuleli ivangeli ngashadanga. Ngafika mina ngashadanga mina. Yini baba nje ngizwana naye. Yes. Bangifika yini baba ngizwana naye ngafika kwathiwa akujona. Kwathiwa hayi akujona kwangishada. Engafuni ukungishada ngoba ngingumzulwana ongumsutha. Ngithi ngiyezwa kuthiwa mina ngoba ngubani na umuntu yabona. Ngiyabaza abantu ngubani benza lento le. Mina ngwane emsinga emabovi. Ningezwa nje ukukhulunywa lesibongo kuthiwani ngiyakwazi ukusipisa. Ngiyakwazi ukusipisa lesibongo lesithambi. Ningezwa ukukhulunywa leso sibongo lesi. Ngitshela ukuthi wafika uNkulunkulu. Wafika wathi ngishade ingcebo yakho ibuye. Yonke ingcebo yakho ngiphathise yena. Bapho mama nomhlanga bathi baye emshadweni. uNkulunkulu ebaphathisa indebo yamadoda abo. Apha amadoda namhlanje athengene emshadweni. uNkulunkulu ebaphathisa indebo yamakhosikazi abo. Ukunalokho uSathane banika ama-divorce. Amen. Hayi. Ayaza thobisa ikhanda indoda. Yangifaka nansi. Ibungu lasha. Hayi baba into anginayo. Ayikho into angenayo. Amen. Waqala nje nge-1400. Ala nge-1400 indoda yale moto. Hayi senza lesithi nje. Nangu uNkulunkulu akutshela mina. Mina ngisayifuna ukuyilanda indaba. Yangizwa. Angisafuni ukuyilanda ini. Ngayilandeli. Ngoba ngizothi mangithi ungangitshela manifuna ukuzwa uyangitshela ukuthi kunjani. Yezwa. Amen.
ngoba ngavuma ukwenza intando kaNkulunkulu naye wavuma ukwenza intando kaNkulunkulu wathatha isiphambano wamlandela seyibusiso zajaha zaguquzisa phansi manje ngakho ukuthi kube nje ngamthola ngisemncane mina hayi ngoba ngicela nje ukuboss nje ukuthi yabona yazi ukuthini ofuna nje leseni yakho yonke iblesseke ifake office ubona imali engakho manje yo ngiyasaba ve amen akukho ongenzeki kuNkulunkulu akukho ongenzeki kuNkulunkulu amandla bomama bami ukuthi nikhonze uNkulunkulu ukuba nimbone ngemsebenzi yakhe nimazi ngemsebenzi yakhe uyabona mangabe ungawazi umsebenzi kaNkulunkulu uzwa ngomfundisi wena ungakaze wenzeke kuwe ngeke wezwe lamandla esinawo namhlanje uyabona thina sinamandla angaka nje namhlanje simbona every day nikhatha uJesu nokuvumile ngithi uJesu umthandazele ningitshela ukuthi ngifunani ningitshela utshwala phansi kwalophuza kamsi utshwala kwanuka utshwala nje isise sonto kwanuka isport isise sonto ubaloza utshwala akutshela wawuphumela uhamba ukutshela uthenga ubhodle kuze nalo angisuthi ngithi uthengelele libandayo ubani nomdla usavana ubani ungamudla kodwa ukhasela impela umshaya uqedwe ukhasela wena ungayinika benithi khasela wena manje umthatha ukhasela ukhasela ngathi wena inja oyifuyile ukayibona inja yakini ukhasela manje wena ukuthatha uphuma umlando umlethela use naye mawuphuma nje mawungenayo imali zokunika umlande uze naye la zomlungisa namhlanje akangazi kahle Roma 8 verse 8 uma singakuyiba longamelana nathi sheshisa verse 38 ihloko sithi umuntu unqoba ngayo uJesu. Amen. Verse 31 umuntu unqoba ngayo uJesu sizonqoba ngayo uJesu namhlanje. Khona verse 31 sesiyakuthini ngalokho na uma uNkulunkulu emingakithi ngubani ongamelana nathi na yena ongayigodlanga eyakhe indodana kepha wayinikela ngenxa yethu sonke kungaba kanjani ukuba singaphi konke kanye nayo na ubani ongamelana nathi uma sithi singakuye ubani ongamelana nathi akekho namhlanje ozomelana naleli khaya akekho namhlanje ozomelana naleli khaya akekho namhlanje ozomelana naleli khaya ozomelana naleli khaya uzoyisola. Amen. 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 Kuhlaba abafane bathutha nje singakakusho lapho lo. Amen. Amen. Sambonga uNkulunkulu bazalwane sesengifuna ayivani kodala nanishunyayo. Ngiyalazi khona nomdolekele ukuthi abaroma 8 verse 8 ngiyalazi nezo.
Angikukhonoshilo la Nawe namoya uNkulunkulu. kudala nangishunyayizwa manje kufanele